Uyixoka indoda zolokhu ubuzikhuhla kumthandeni. Kodwa ke angimangali naseladies house uyixoka lakhona. Lala ixoka unyoko. Kexephixo unyoko. Lo wazama ukuyikhuhla ukuyihlo bathi uyikhuhla esichakeni sendoda. Yangizwa ke? Angaze ngayi. Alright. Ngibele nonke sithi uyibamba kancane lapha ivideo kaMgebe. Inhloso yale video ukukhuluma ngento eyenzakalayo kuMaskandi. Into engihlele ngiyiveza mhlambe nabanye bayazi ngibe abayinaki ngoba isuke ngabathinti o ingathinta amaqhawe asondelene nabo. La ngicabanga uMgebe wenze ivideo maybe wetusa into enzeke kwiCarnival City lapha emcimbini wekhuzane mhlawumbe ke yilokho kwakwenzeka sekuyaphela. Manje ngenxa ukuthi abantu kuTikTok bayagroup abantu wena ungazi. Wena indlela oziveze ngayo kuTikTok abantu bakubeka kuyona until wena usuke ungazi. Nabakulandelayo bakufollow ngama terms and conditions ukuthi as long as ukhuluma into esiyifunayo especially kuMaskandi as long as ukhuluma lo muntu kanje ukhuluma lo muntu kanje thina sikulandelela lokho. Even though wena ungazange uphumele obala ukuthi ngiphushe icontent kabantu ubuyikhulumela nje ngalowo muntu lo. So ngokwazi kwabo ukuthi uMgebe mhlambeni ukuthi mhlambeni ukhonze maybe umthandeni kakhulu uthanda umculo wakhe. Kunaleyo assumption ngabayenzile ukuthi ke shuthi into ebhekukhuzana uyohlala idelela ithuka enza konke okubi. So mayise eqala ethi uyancoma into enhle hawo bencoma ukhuzana kodwa kulokhu ukuthi nje yenziwe ukhuzana oncoma kulelo gama lelo ukuthi ke kwenzeka into enhle eCarnival City ngebhadi ke kubantu ke washo ukuthi ke ukhuzana kwenze into enhle abangayifuni ke nebanyanyisayo. Ingakho ke sethola ke abakhomenta kanje sekuthiwe ikhohla ke nani angazi ukuthi ke ezinye indawo sokuyiqala ephi kusokwenzakaleni thina siyithola indaba esilapho ekhona ngoba asihlalele ukubuka abantu kuTikTok ukuthi olwizo banizothini uqale kuphi indaba baphindelwa kathini kukhona sikuzamayo empilweni angeke kusihlalele izinto lezo. So into engizama ukuyiveza ke ile abantu bayathanda ukuthi uma kunento ethize eyenzakalayo especially ezakhuzana bafuna kuhlezi kunabantu abazokhuluma izinto bebhekise kukhuzana bebasupport futhi bebaseke besondele kubo ngenxa yokuthi ukhuluma into enegative towards ukhuzana. If umuntu esezwe ukuthi hawu sekunento ethize ayincomayo ebheke kukhuzana bese ke bacasula lokho umuntu umphatha kabi kanti ukhuzana uma enze kahle yini iphutha lapho because usukenze kahle. Kumele kuqanjwe amanga kuthiwa ukhuzana akenzanga kahle. Siyazi ukuthi iRasta laphana liqale lakhuluma laphana lithi hayi umcimbi obanganankinga nalibizela meeting iboard of directors nama CEO ukuthi awukwazi ukuncoma lo muntu kanje nathi kumfaka okuncane laphana andeni ngaphambili wabuye wazoshintsha wazodelela yilokho enikufunayo ilokho kumsebenzi wenu. Ilokho kangisho ukuthi abantu abaningi abangale ngaphesheya abawakho uMaskandi bona bazi ukuthi umculo oyi1 iloyo abamthanda kuSK enye into ayisebenzi kubona nalomuntu osuke esondelene noSK ilokho abakwazi ukuthi omunye wenza kahle kanjani abanendawo umsebenzi wabo nje ukuyoxeka ukumosha ukukhuluma kabi yilokho. Manje ke ngiyibuza ukuthi ngempela bona bazobe lawo abantu laba ababhidlizayo izinto. uMaskandi uzokhona ukuya phambili uma sinabantu abakanjalo akuyithi ngasize la lapha thina sinandawo noMgebe ukuthi bayikhulumela into online bahlala beyikhulumela into zabo kodwa mayiveza into encoma futhi edlula kuleyo nto leyo sikuphi isidingo ukuthi umuntu amlandelela azomgixa beza ngenhlamba amthuka ambize ngayo yonke into njengoba nje ethe nje inhle into enziwe ukhuzana usengena ngapho eSK lapho because ubencoma nje kuphela ukuthi hayi kuhambe kahle if encome kahle kanjalo. So asamukeleni ukuthi ukhuzana wenze kahle siqhube nempilo akukho kunye vele besizokusho if enze kahle ukhuzana hlezi lathi sibancoma abantu la kuYouTube uma benze kahle siyabuya sizokhuluma ubani wenze kahle ishayile ingoma inalbum yakhe asinankinga nabantu because thina sibheka umsebenzi necharacter womuntu ukuthi into ayenzayo ireflecta kahle kanjani kuMaskandi ilokho bengifuna ukuveza and izolandela ivideo kaMgebe emva kwale. Ngiyabona salahle enjoy video. Uyixoka indoda zolokhu ubuzikhuhla kumthandeni.
kodwa ke angimangali naseladies house uyixoku lakhona. Lala ixoku unyoko. Phixe unyoko. Lo wazama ukuyikhuhla ukuyihlo kathi uyikhuhla esichakeni sendoda. Yangizwa? Angaze ngayikhuhla komunye umfana mina. Amandla enginawo angwangabazi. Amasentshana enginawo akwazi ukuthi ngikwazi ukuphila angwangabazi. Amasentshana enginawo angenza ukuthi makuyilong weekend ngeke ungithole ngihleli eGoli kuyilong weekend. That is why ngihambe ngolesine ngayela kuMaritzburg. Angisho ukuthi nginemali. But amasentshana enginawo awami. Ngibusiswe ngawo idlozi lakithi. Kanjalo lenhliziyo futhi enginayo. Inhliziyo engayinikezwa ngabakithi abadala. Ngangenwa ikhehla elithanda izinto ezinhle. Wena ufuna ngincome umthandeni ngisho ungekho into kumele ngincome umthandeni. Akangondla umthandeni. Angaze ngimbone umthandeni. Ngisho kuthiwa ekhaya silambile manje angeke umthandeni noKhuzani bangithengele i-braai pack ekhaya. Ngezwe mfana mina nginenhliziyo nje emhlophe ingakho zonke izinto zami indlela zami ikhanya zimhlophe at this age enguyona. Ayiva ngokufana ufuna mina ngingamncomi uKhuzani. uKhuzani lo okwazi ukuqasha izingane zabantu ezi above 20 ukuthi zize emcimbini wakhe. Kunemisi kumanje edlile ngenxa kaKhuzani. Kunobaba okade ehleli akade amsiza uKhuzani 15 years ago. Ubaba uShobeni Khuzwayo. Ningixolele abafowethu ngokubiza ubaba ngegama. Ubaba uKhuzwayo akade ehleli wayonikwa 100,000. 100,000 oyisiphiwo from uKhuzani. Uthi angamncomi wena uKhuzani. Uthi angenze njani? Angaze futhi ngiyikhuhle kumthandeni. Futhi angisobe ngayikhuhla kumthandeni. NoKhuzani lo angisobe ngayikhuhla kuyena. Ayikho imali yomculo engiyoke mina ngithiwa ngiyayicela ngisobe. Because amandla abakithi abangibusise ngawo iwona la ngihamba ngawo njengamanje. Angicethezi angifune lutho kwamuntu. Ngiyimele, ngiyindoda. Nginengoduso okumele ngilimele iqinise ibona ukuthi ngimile. Angicethezi sidalo mina. Angeke ngiposte umthandeni ngisho ingekho into edinga ukuthi ngimpostele yona. Angidakwa phela mina. Angidakwe ekhanda. Umenza into enhle umuntu, umenza into enhle unjongo ngizomncoma. Menza into enhle umaganga ngizomncoma. Usaliwa lo mubi wasempangeni onempandla sangazi ukuthi inali igiya ngomncoma naye. Menza into enhle ngomncoma umuntu. Angincenge lutho kubaculi. Noyedwa umculi engangamcela u5 rand ngabuza bonke abaculi. Angincenge lutho kubo. Ngiyimele mina. Ikuthi angifuni ukuthi ngithi nginanana into zami ngoba ngathi ngiphakeme but ngiyimele idlozi lakithi lokho elingeza khona nanomveli nqangi ongadile njengamanje ngihappy ngakho konke abangenzela khona day by day. Ladies house ke as long as kunabantu ladies house oyishoyo I'm happy to be there. Yabona ngisho ngathi ngixoxa khona la khona I am happy to be there as long as kunabantu phakathi ayilwane. Count me in. I'm happy. Angisangani mina ekhanda. Angikho ukuthi imdidi yamadoda mina. Ngimele ngubaba kawami mina lonto leyo ke ila kimi ngubaba weingane zami zonke. Abanga nje ubaba yambe ikhuhle ecela o5 rand. Kusanganwa la. School out.